siyafika kumnqoba wakho. Sibonga ukubalwa kanye nabangcwele. Ya. Endlini yakho Thixo ingcwele xa sifikile inhliziyo yethu yakhululeka. Hallelujah. Engqondweni. Jesus. Nekhala novalo le. Jesus. Ngoba sesikhola endlini yakho apho izinto zikhululwa khona. Jesus. Sikunikeza udumo Thixo engcwele ngenxa yegama lakho sikunikeza udumo Thixo engcwele ngenxa yegama lakho elimangazayo. Yes, Jesus. Usehlule ngegama lakho Thixo engcwele. Hallelujah. Amen. Wena uthi xa uthetha lonke igunya likuwe. Onke amandla akuwe. Ngoko hambani niye kulo lonke elimiweyo. Nishumayele indaba ezilungileyo. Utsho kubafundi bakho. Athupita alikho igama elibekiweyo. Emhlabeni nasemazulwini kubekilo igama lika Yesu Kristu. Hallelujah. Size kwelo gama emini namhlanje. Size kwelo gama uNkulunkulu wethu engcwele. Lisahlule igama lakho. Hallelujah. Sabonga uNkulunkulu wethu engcwele. Ngoba ngalo sikosa imimoya. Jesus name. Sikuza onomadudwane ngegama lakho. Name of Jesus. Yeah. Zonke izifo siyathetha ngegama lakho. Jesus. Wona othembeka kwizizukulwana ngezizukulwana. Sithi bayethe kuwe Thixo wethu ngamandla onke. Asasabi masinawe. Asoyike masinawe. Masinawe sinamandla. Masinawe siyaphumelela masinawe. Ngoba wena uyimpumelelo. Ngoba wena uligorha. Ngoba uthezweni lakho umoya esiwamkeleyo akunguwo okugwala kodwa ngobukoti. Thank you, Lord Jesus. Ukuthi ngezwi lakho zizawuphenduka izinto. Thank you, Lord, in the mighty name of Jesus. Sisamile kule ndawo awukhulume nathi ngathi uyaqala. In the mighty name of Jesus. Sithi baba izwi lakho sithi uyoseka egameni likaJesu. In the name of Jesus. Asibabingelele abangcwele egameni likaJesu waseNazaretha. Umfundisi ophumayo uhlophe kanye nomfundisi ongenayo ubheka. Oh Jesus. I-leadership. Baba. Omama, intombi nensizwa. Sunday school. The movement young Assemblies of God, City Happy New Year. City Happy New Year, ngegama likaJesu. Amen. Bangcwele siyabonga kakhulu ithuba esilitholayo ukuthi sizoshare futhi izwi lenkosi kule ndawo. Hallelujah. Amen. Uyayibuka indlu igcwele abangcwele beze bonke oku andikuthathi kancinci ukuthatha serious Yeah. ngoba kodwa kunyanzelisayo kangako
ukuthi ecaweni. Hallelujah. Kodwa sibonga isazelo esityala Yeah. esithi xa kuvula unyaka manbe ngomnye kwababalayo konzima. Yebo Jesu. Amen. Ngakho ke sizothatha amandla. Hallelujah. Sizothatha amandla amatsha. Amen. Sivula lo nyaka sizocela uThixo ukuthi asinikeze amandla amatsha. Yeah. Sibona iface esasigcina kudala ukusibona. Siyambonga uNkulunkulu. Hallelujah. Amen. Amen. Kwangathi ngithiye ukuthi ngimtshela uSathana ngithi usenkingeni. Oh yeah. Oh yes. Oh yes. Yeah. Uma ngifika la 2015. Hallelujah. Thank you Jesus. Kwakungenje Yeah. kodwa siyambona uYesu Kristu esithatha from level to elevation kaNkulunkulu siyabona ngakho. Yeah. Glory. Futhi nokuhamba noNkulunkulu siyakubona. Ngakho ke siyathanda ukuthi amadolo ethu ingathi angaqina. Singagevezeli amadolo ufishal phambili. Yeah. Oh hallelujah. Amen. Again bemodela. Kodwa this year we have come to declare. Yeah. Oh hallelujah. Praise the name of Jesus. And proclaim the kingdom of God. Oh hallelujah. In its entirety. Hallelujah. We want to receive from the Lord this year. Amen. Amen. The past 2-3 years, besifana nabantu abalwa befasiwe isayideli one. Ulwa ngengalo enye. Ukhulunya mask, ukhulunya sanitizer, ukhulunya social distancing, ukhulunya vaccine JJ Pfizer. Uyiyo indaba esemlonyeni nesematheni. Kusithiwa abantu mabangahlangana ngokupheleleyo bebalwa abantu. Iphelile ke lo ncasa manje. Nkosi yami. Jesus. Oh hallelujah. Yeah. Awuthika seduzana kwakho umtshela ukuthi iphelile lo ncasa. Sitshela uSathane sithi iphelile lo ncasa. Sathane iphelile lo ncasa. Uzi-enjoyile ngendlela yakhe enjoya ngayo abone ngathi zonke izinto zezakhe. Adonsa lapho ukuthi ayi-50 iholo lingakanani i-50. Ahlekisa ngathi. Ehlekisa ngathi. Uthi uJesu phezu kwelidwala ngiyabona. Yebo. Yebo Jesu. Oh hallelujah. Hlekisa ngathi. Esihlaza ezweni ilizwe libukisa ngathi. Bakhuluma nasemsebenzini bathi ngoba nithi uYesu uyimpendulo yonke into nayi COVID nithini. Sihlekisa. Lord. Oh Jesus. God. Njengoba silayendini kaNkulunkulu nje igama lami ngumxolane Tupa. Mangizazi sebangcwele. Sisindisiwe ngiyamthanda kakhulu Yesu. Yasibona ngathi ngizoba taken away. Ngifike ngihlala ngasho lutho.
Hallelujah. Amen. Ngipha amandla amakhulu la kimi. Hey, Nkosi yami. Ngizwa amandla amakhulu. Ngasifundisa futhi umusa uNkulunkulu. Bakuncede ukuthi usikhonze nje ungamosa. Hallelujah. Yeah. Uthi ungisiya nkosikazi nangu bangwami. Abantwana abalayini. Hallelujah. Amen. Isibusiso uNkulunkulu ambusise ngasifisa. Sihlala lapha eCrystal Park sikhonza lapha khona ekhaya eThola. Ngomnye ubaba ke wala enkonzweni. Hallelujah. Angiyele umfundisi. Bakhona abafundisi. Kwamoto uthi uJohane. Uyeza ke umfundisi wale ndawo next week. Amen. Siyamamkela futhi simlindele ngezandla ezishushu. Hallelujah. Simthemba ukuthi uNkulunkulu khula kubekileyo isibusiso sakhe phezulu kwakhe impilo zethu. Oh hallelujah. Ibandla likaThixo, uThixo uyazenzela lona. Yeah. Alenziwa nguwe ngenxa yamafulufulu akho. Nkosi yami. Hayi Nkosi yami. Ngenxa bawona uziva usemandleni namhlanje. Yeah. Ubona ukuthi hayi ke ngoSathana bodwa lapha. Hayibo. Wena nguwe. Hayibo. Nkosi yami. uNkulunkulu makaveza to the founder of this movement uBabubhengu uthi from time to time uNkulunkulu uyovusa abantu bakhe. Now it is well. Hallelujah. Ibandla leli esikulo Yeah. alenziwa ngabantu kakhulu. Hallelujah. Lokho ungayibona wena ukuthi abafundisi bashintshwe umunye ishoniswale. Yeah. Ifocus yethu ayikho lapho. But ifocus yethu ile straight kuNkulunkulu. Thank you, Jesus. Hallelujah. Ngoba abasezibhethe izinto Yeah. uze udlule ngisho nakumfundisi, uyadlula kumfundisi. Yebo. Yebo. Hey, Nkosi. Yadlula. Uqonde ngqo uNkulunkulu ngoba abafundisi bajobeka abangcwele. Yeah. Angabi naso isisombululo sokuyisombulula inkinga yakho. Hey, Nkosi. Yeah. uJesu kuphela ngokwazi ukusombulula inkinga zabantu. Sidalwe nguye ochuza ukuthi siphile kanjani. Hey, Nkosi yami. Sife kanjani. Yeah. Hallelujah. Noma siyafa, noma siyaphila, siphilela sifeka uNkulunkulu. Hallelujah. Yena makafika kupholi angithandi ukuthi ngigiqa isikilo njengabantu abangazi. Yeah. Njengabantu abangazi. See. Isho ukuthi Lord, isho ukuthi uma sihamba singabantu sonke belizwe, singabazalwane, singawonke umuntu ohlele emhlabeni. Laba bakaNkulunkulu babuye babe nemfihlo. Yeah. Njengabantu abangaziyo. Jesus. Tell angithandi ukuba nikhale too much. Yeah. Njengabantu abanganakwazi. Abanganakwazi. Ithatha ukuthi le isho ukuthi ukhona ulwazi othekanya. Kunjani? Yeah, uthethu. Oh hallelujah. Glory be to Jesus. Oh hallelujah. Esinikezwe lona. Sako kwamkela uYesu Kristu sithola a dwelling place. Ah, yes. Indawo yokurelax. Oh hallelujah. Sesifikile namhlanje sizothatha amandla. Unyaka mude
Yeah. uthi usabheka ukuthi mude usheshwe mfishane ungayazi yona ukuthi kanti ngathi mude noma mfishane wazi Yeah. ngoba isiphithiphithi ezizenzekayo phakathi nonyaka ezinye ziyawulula ezinye ziwenza mfishane Hey. Nkosi yami. asinandaba ke thina ngoba Yeah. emazulwini iBhayibheli lithi akubalwa ngenyanga Abalomnyaka. akunasikhathi Hey, Nkosi yami. oh hallelujah Jesus. Hey, Nkosi. yasidida lezi uwase wamude unyaka usese waphela unyaka ukhuluma thina abantu ngoba lezinto sisetelwe thina udipenda ngokuthi yini ezikwehlelayo ezenza unyaka ube mude yini ezikwehlelayo ezenza unyaka ube short oh hallelujah Yeah. Yeah. after ibonus kamfundisi Ah, Jesus. after Thanksgiving kamfundisi Imfihlo le. oh hallelujah zange phumule siye eMpumalanga sabuya saze emsebenzini sashona eEastern Cape sabuya saze emsebenzini sashona eNatal sabuya sazovula emsebenzini sasetyenzwa namanje haleluya mangikhuluma ngeflow nkosikazi ngithi kahle kahle eqinisweni siyophumula uma sesifile ngizokudinwa la ekini emsebenzini ngidinele lo hambo lude kangakhathele kodwa mawuthi ukhonjwa ngalo khona okay ukuphumula emhlabeni akukho ncane uthola fela khefutlo mali bethi ya hawu roba Jesus. Yeah. phumula hanyane awusana ngesikafutini utsama imbere Jesus. Veleda ifele ing Taba. phumulo utayifumana mahodimo phumulo lefatsheng haiyo Yeah. satana upukile haleluya jwalo ka tao haleluya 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 siyophumula emazulwini haleluya sokuthola ukuphumula emazulwini Yeah. sifunde incwadi Psalms chapter 100 verse number 4 and 5 ngehle ngihlale phansi uNkulunkulu uthanda ukwenza into entsha kule ndawo Yeah. oh haleluya Psalms chapter 100, verse 4 and 5. Ngenani emasangweni akhe ngokubonga, Yeah. nasemagcekeni Thank you, akhe Jesus. ngokudumisa. Mbongeni libusise igama lakhe. Ngokuba muhle uJehova, umusa wakhe umi phakade, nokuthembeka kwakhe ezizukulwaneni ngezizukulwane. Amen. asicele ubaba umhlabeni uVictor asithandazele Nkulunkulu wethu ungcwele nasekuseni asingamboni onjengawe. Baba wethu ongcwele nansi izwi lakho seliwile kule thank you Jesus khuluma ngalo Nkulunkulu wethu, khuluma ngalo Dwana lamadwala, khuluma ngalo Nkosi usiphule. Baba wethu ongcwele Siphule. Jesus siphule yehlukanisa amalunga nomnando. Baba wethu ongcwele nasisebyakimile. Hello. Baba wethu ongcwele khuluma ngayo, Yeah. khuluma ngayo. Jesus name. Baba silinile. Yeah. In the name of Jesus. Hallelujah. In Jesus' name. Thank you, mighty Jesus. Amen. la uma silungiselela i-crossover
Ngiyathanda ukuthi lento ngiyishare ngoba ithande ukungidida. Ngibona uSathana umfuna one on one. Ngoba ke nomuntu ohlala engqongiwe. Xa umuntu Yesu ophethe uYesu Kristu ohlala ongqongiwe. Amen. Sisalungisela i-crossover. Sibuya lapha emshadweni eNewcastle. Then ngibuye izinto upside down la ngazi sound efuna ngilungise sound yakonzweni ngilungisa ama-generator ifilele ekoloni. Now i-crossover yasondela kungomgqibelo emini nemvula ngapha ibhokile. Abafana laba ngisebenza nabo basheshe masinyane sibuye sizofaka load yokuqala. Sithi siyaphuthuma silande load yesibili. Uma sifike lapha ngasemajuteni i-trailer le emoto ifuna uphuma ivili ihambe kanje. Ayisime ngamasinyane sicheka ibearing la iyaphuma. Sincane kancane sesoyishiya lapha bomhlala khona. Sengithinta ubabombobo sheshisa lento lemadoda bese kuyiload yesibini silungisele crossover. Abangcwele bazothandaza bakhuleke qhamulweni yakhe. Haleluya. Awusikhonze kube mnandi. Angazi ukhona ibolela bakho YouTube na. Sikhonze ubusuku bonke kube mnandi. Haleluya. Iphume lapha vele ubo 2 3 la. Mayiphuma abazana babuyele endaweni zabo. Usale fiyona. Unkosikazi uthatha abanye bahamba. Sekusele mina na very few la. Silungiselwa msengistart imoto sambe. Sengijikile futhi sebheke lapha esangweni. U3 sekashayile. Isastartile ngibona uqhamuka umsila phansi kwesitulo. Hayibo mangithi ngiyacheka ngaphansi nali langabe lomlilo iyavutha masilemoto. Iyacha. Iche nje phela futhi akunamhlabaki. Uthuma wanda hayi imoto icinywa ngomhlaba ke idaka masilemoto ngaphansi sethu. Abafana bayiphuthume ngodaka nami ngiyiphuthume ngodaka. Ibamba umlilo lapha ebhedrini iyacha phansi kwesitulo. Nami ke ngomunye wekhulumi ngifake isuti. Flala salo suti ekudini awuzofela imoto ngikhona. Hey, Nkosi. Na uSathana ke ufuna kumaza amaqhinga. Yeah. Sathana ufuna kumaza amaqhinga. Xa uyiforce emsebenzini kaNkulunkulu. Sure. uSathana uyakupointa. Amen. Sure. Njengoba sihleli nje. Kukhona abantu uSathana angaboyekiyo. Sure. Yeah. Sabe. Kodwa kukhona abantu athi One day is well. Hey. Same day. I-trailer le freeway. Imoto la. Usofuna ukungibamba ngamawashi. And according to my knowledge, it is not allowed. uNkulunkulu kumele silwe. Akumelanga uSathana azongibamba yena amawashi. Kuna systems enziwe uNkulunkulu ukuthi silwe nawo. Yeah. Kunezikhali ezibekiweyo ukuthi silwe naye. Oh hallelujah. Zikhona
izinto ezibekiweyo according to the systems of the heavens zokulwa angendawo. Nawungayibamba le nto also ufuna ukubamba ngamawashini. It is illegal. Akumelanga kwenzeka lokho. Not allowed. Satan cannot come to you. Akubambe ngamawashini. Akumelanga ukubamba ngamawashini. No. Yeah. We understand that. Yeah. Unyoka endala. Yeah. No, get Wehlulwa emnqamlezweni ekhafana. yes. Yeah. Ungaphansi kwenyawo zethu. We understand. He's defeated. Yeah. Man. And therefore, eqinisweni elipheleleyo, uma kungathiwa makaza kusimo senyama, singahlulakala. Yeah. Yebo. Hallelujah. Kodwa ngoba uNkulunkulu esazi ukuthi amandla ethu Yes. angakuphi, Yes. wasibeka i-boundaries. Yeah. Nawe ngithela ukwenza ngizomtshela, ngizomceba ebangcweleni ngithi hey kade babe ngamawashini ke. John, that's not okay. Why am gada ngibe ngathi ngingedwa? Lokugwele la ukhasta kwenza yonke into la. Ugwele kodwa konke into eyenze. Kodwa mangathi ngingedwa in my corner day and some few things, funny things. Yeah. Sizomkhalimela in the mighty name of Jesus. Igama likaJesu. Sizomkhuza in the mighty name of Jesus. Sizomkhuza unyaka uqala ngegama likaYesu. Ngegama likaYesu uzoma uSathane. Yeah. Ngizongijabula. Ngeke ngithulekele. Ngeke ngithulele ngiyobatshela abazothi hey nangoke phela imikhuba yakhe. Ubaba ngedwa. Mina ngiyazazi ukuthi la embusweni ekhoneni lami lodwa ngiyala. Zindaba zombili. Ngifuna ukusathana ngoNkulunkulu never. Ekwenzeke lokho. Yes, I get it. Lasifunda khona Yeah. sengizokwehla. iBhayibheli lithi ngenani emasangweni akhe. Yebo. Ngokubulela. Oh hallelujah. Man. Ningene emagcekeni akhe ngendumisa. My God. Lama into sizele sizobulela uThixo. Osigcinileyo ezintweni ezinzima esidlule kuzo kwaze kwagogo. Sizobulela sizomdumisa. Oh hallelujah. When all others are busy. Hallelujah. Benza ngendlela zabo zokuqala unyaka. Kodwa sizohlangana sizothi siyabulela uNkulunkulu. Siyakudumisa. Sithi wena wedwa akekho njengawe. Sasiqala unyaka wena wedwa wedwa. Yeah. Enter his gates. For the Lord is good Jesus. and his love endures forever. How is good. How is good. Hallelujah. Sizobonga uNkulunkulu. Sizothabatha kanye nesikhobo. Yebo. Oh hallelujah. Oh yes. Mamela bangcwele. Uma ungenayo uYesu Kristu, kunzima ukulwa noSathane. Ngeke unqobe. Impi yethu iBhayibheli lithi akusiyona impi yenyama negazi. Yebo. Hallelujah. Hallelujah. Ithi kuliswa uSathana kwazasemazulwini indawo emkhathini. Oh hallelujah. Usinikezile uNkulunkulu izikhobo zokulwa naye. Ngoba kunezikhobo
siphakame sisithabathe sikhuphuke siyakwazi semazulwini indawo siyolwa khona. Nafuna kubheke ukuthi ingaba nje mangihleli abantu usathane uyangisaba yini? Yeah. Sathane uyangisaba yini? Uma urelaxed, akusona isikhathi sokurelaxa. We're gonna build. Akusona isikhathi sokurelaxa. Isikhathi sokwamukela uYesu Kristu straight. Yes. Uthi ungamamukela ungaqashi ngesithupha uhlale emuva. Yeah. Uye front uyolwa impi lapha phambili. Hey, Nkosi yami. Mawulwa lapha phambili igazi lizokuthela. Zimbili izinto zokwenzeka. Uzohladeka. Noma uzodubuleka. Noduzane bakuzokuthela ngegazi. Ngoba impi yashukashukela. Oh hallelujah. Sizomdubula ngentolo. Oh hallelujah. Intolo zethu zikhamba emkhathini. Masidubulile noma kanjani siyakhana. Noma kanjani ezethu intolo zibhudi. Asiphose ezethu intolo ngoba uSathane is the target. My God, my Jesus. Ngenani endlini yakhe ngokubonga. Emagcekeni akhe ngendumisa. Oh hallelujah. Masizala kanjani? Akumele ngasize. Inhloko iphansi. Oh hallelujah. Sister sithangele. Ngoba kumele size. Simazi lasizakuye. Akujesu umqali. Akumele sokholo lwethu. Simazi kanye. Ngoba yena uthi yimizolo. Uthi yimnamhlanje. Athi yimnamhlanje. Angekho njengo Jesu. Sizakuye namhlanje. Sizakuye kubonga. Sizakuye ndumiso. Sizakuye ndumiso. Sizakuye ndumiso. Sasikakuhle. Abakustathakupi. Sikuphi manje. Uyaphi nathi. Unjasi izolo. Unjasi namhlanje. Asinavalo. Enhliziyweni zethu. Hallelujah. Ibhayibheli lithi, khulu ranga kithi. Unaloyo asesweni. Khulu ranga kithi. Unalo asesweni. Tell me to turn on it. Don't toss a minute. Utangaliswa yini? Utangaliswa yini? Oh yes. Sizokhuza kwesaba. Sizokhuza kwesaba. Amahloni angekho. Amahloni okuthabathela izinto zikaNkulunkulu phambili. Uzifuna olungasabi. Amahloni lawa ngakamtholi. Oh hallelujah. Ibhayibheli lithi onamahloni nami ngizoba namahloni ngaye. Hey, Nkosi yami. Ekwasabeni wazisolike. Zonke into ziyashrinka. Umuntu oyindayo uzaqhaqhazela ngathi egodole. Nkosi yami. Ekoyikeni kunokubanda, kunamakhaza. Akushise koyikeni. Yeah. Sure. Xa umuntu esoyika khona ngayenza. Uyafrisa. Now, iBhayibheli liyayikhuluma le ndaba lithi ningesabi. Ningesabi. Sizokhuluma nje. Ngenani ebasangweni akhe bokubulela. Yeah. Lethi ngingangena emagcekeni lapha. Ngidumisa. Sure. Man. Situmise. Zaidi kaNkulunkulu. Yeah. Zikhona into ezitholakala mahala. Njalo.
When all other things are expensive Yeah. to find, as God is free. Hey, Jesus. Mawufika kufundiswa ukuthi uNkulunkulu umoya oyingcwele Amen. uphanga ukuthanda kwakhe. Yebo. Saphiwa. Yabena uthando. Sisemangena sisadumisa singene ngokubonga njalo sithi siyadumisa sikhishwe izinto. Kube isikhathi soku emfazweni siyaphiwa. Amen. Sikhishwe izinto. Siyawuthi siphuma ngalamnyama sibelena emva siphethe. Yes. Ngoba asizanga kuNkulunkulu olambayo. Asizanga kuNkulunkulu olambathayo. No. Asizanga kuNkulunkulu osonayo. Amen. Asizanga kuThixo osinezidingo. Oh, Jesus. Yethamana zidingo. Singafika Jesus. sithi singenile Amen. ngendumiso meaning khona masabone umbulela right Yes. sangene nje sithi siyafika emagcekeni sidumise ade ukuthi bucket lakhe Amen. oh hallelujah sisaphithizela sidumise awazophuwa ntoni xa uzaphuwa ntoni Yeah. Bible upha ngokuthanda kwakhe Sure. Thank you, Jesus. sadumise hallelujah upha ngokuthanda kwakhe sakungena ndimkathixo asiphumi sinamandla sakungena ndimkathixo zikhona into sizitholayo noma thina siyazi noma thina singazi kodwa zikhona izinto uNkulunkulu angasipha zona ngoba sekufika kuye sifike kwangcwengete sifike esiqoqweni sifike kulasinamba sifike egcineni Oza. Hallelujah. Sure. Sure. Yeah, pakuthanda kwakhe. uzawusipha ngokuthanda kwakhe Thanda kwakhe. uzawusipha ngokuthanda kwakhe sizawungena ngombulelo singene ngendumiso uzawusipha ngokuthanda kwakhe siqala unyaka nje size ngombulelo size ngendumiso uzawusipha ngokuthanda kwakhe uzawusipha ngokuthanda kwakhe as we start the year uNkulunkulu ufuna ukwenza into enhle emafemelezini wethu. Amen. We therefore need to be fit and be strong because ngeke uzithole ezinye izinto zikaNkulunkulu ungekho esimeni esirathi. Udinga ukuba fit ukuze uphakamise lesi speaker. Oh hallelujah. Kuna certain power edingekayo. Yeah. Amen. Mangisibamba kanje. Bizingane lesifulu ngizobamba iphakamisa. Angasilingana. Why? Because manje abalingani. Sure. Man. Is that to prepare yourself. Jesus. Prepare yourself. Jesus. Great is coming. God is with us. Yeah. uNkulunkulu iBhayibheli lithi yena uzoba ngabantu Yeah. uthina soba ngabantu bakhe yena Great is coming. Oh hallelujah. What a harmony. What a greatness. Oh hallelujah. Hallelujah. Amen. Prepare yourself. Elevate yourself. Hallelujah. Sibeke endaweni, position yourself. Usibeke kahle. Because great is coming on your way. uNkulunkulu ufuna ukubusisa. But akeke ukubusise usahamba kula level enhlebo. Suka lapha ya. Ukhuphuka uze ngapha. Nanti le nayindawo. Hallelujah. Nayi position.
ukuze uNkulunkulu akunikeze ngokuthanda. He knows ukuthi wena udeserve this one is yours, this one. Power yakho, amandla akho, level yakho, this one is yours. Yeah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. This one is Yeah, yours. this is mine. Sizothatha nje lezo zinto. Oh, yes. Oh, yes. Sizodumisa uNkulunkulu. Hallelujah. Sizombonga. Sithi Thixo uhambe nathi. Basishila abanye bethu. Yeah. Hallelujah. Saza futhi saqala nonyaka bashiya abantu. Yeah. Njengoba umoto besibuka umncwabo kaMaMapholisa. Bashiya abantu. uNkulunkulu ubheke konke sobaliso. Yeah. Yeah, but Jesus. Hayi bantwana, uNkulunkulu akusiye noyidakamizwa. Yeah. Angeke kube uyilo wethu uNkulunkulu. Ube nekhathi sokulala, nekhathi zedakamizwa, ube nesikhathi sokulala. Owethu akalali day and night. Day and night. Ayisengizotshela wena ngasi. Ucabanga ukuthi makulishiwe kudliwa sidliwa malweshetinga uthi fana nowethu uNkulunkulu unewala. Oh, Jesus. Sizothi ke uNkulunkulu Yeah. sinikeze ezontolo. Sinikeze lezo sikali. Yeah. Uma siphuma la. Sathana usenkingeni yezwa nje. Yeah. Yezwa abasafuna mask. Abangcwele sebesisone mask. Sisone mask. Yeah. Yeah. Sithukuthe sefile. Usathana kumdestroyer uvele simple. Umemeza nje igama likaYesu. Yeah. Hey. Amen. Yes. Very easy. Lord. That's number 5. For the Lord is good Yeah. and his love endures forever. Just forever. His faithfulness continues through all generations. Faithfulness. His faithfulness continues through all generations. Hallelujah. Amen. Hallelujah. uNkulunkulu uyabathanda abantu bakhe nabantu. Hallelujah. Njema siphila nje mhlawumbe siba khona isizukulwane esithizeni esimchazayo. Oh hallelujah. Amen. Sibe khona singamchaziyo. Kodwa the Bible today tells us Thank you, Jesus. his faithfulness continues through all generations. Akayi ngokuthi uchazekile akachazekanga. Hallelujah. Hallelujah. Sizothatha izinto zethu. Sizothatha izinto zethu. Yeah. Get ready. Yeah. Oh hallelujah. Jesus. Get ready. Thatha uJesu mbeke phambili. My Jesus. Ngoba uma ngasemva uzolimala. My Jesus. Zolimala. My Jesus. Jesus is the king. Noma kanini noma kanjani Jesus is the king. My Jesus. uNkulunkulu wethu nguyedwa wanqoba ukufa. Oh, yes. Lord. iBhayibheli lethu hlezi ngasekunene sikayise. Hallelujah. Yeah. Hlezi ngasekunene sikayise. Nkosi masiyelele. Siyabonga Thixo wethu oyingcwele. Izwi lakho lihle namandla. Yeah. Amandla sizothatha amandla. Yeah. Sizothatha amandla. Akona kamandla. Sizothatha amandla. Igama likaJesu. Ngabe sizothatha amandla. Wethu namandla. My God, my Jesus. Ilahla lakho. My God, my Jesus. Akona kamandla. Elia. Amakata sikarabashita. Igama likaJesu. Inabositaliabo. Sizothatha amandla. Olithangala masirayeli. My God, my Jesus. My Lord. iBhayibheli lithola ubuyinsinga yefu. Yes. My God, my Jesus. Hallelujah. Ubeke umlilo. Siyakudinga. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Singenawe akukho singayenza.
Hallelujah, hallelujah. Thank you, Hallelujah. Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Egama lika In the Jesu. mighty name of Jesus. Sizothandaza manje. Sizothandaza manje. Thank you, Jesus. Manje sizothandaza manje. iBhayibheli haleluya izwi likaNkulunkulu alingobuciko Yebo. alingokuya ipembeleza kamnandi iBhayibheli alingokubeka kahle itext yakho ngendlela emnandi yamkelekayo ngabantwini. Oh hallelujah. What is important is God addressing his people ngendlela yakhe akhuluma kuloyana loyana Yeah. baphenduke abantu ezindleleni zabo ezimbi. Yebo Nkosi. Sizothandaza manje unyaka uyaqala ngiyathanda ukubeka izandla. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Ngizamandla lamandla ngiyawezwa bakini Yebo. ngabasenyangweni. iBhayibheli lithi thina singabapriest Yebo. sithatha iposition yobupriest. Oh hallelujah. Kuqala they were selected. Hallelujah. There were few individuals zokungena engcweleni engcwele kaNkulunkulu. Bathi apha uYesu Kristu efile wayisusa lo system endala. Kodwa wonke umuntu oziletha kuNkulunkulu ungena kwiposition yobupriest. Angene endaweni engcwele. Nengcwele. Ngoba indawo ikhuselo nadabulo enalithintela umuntu noNkulunkulu. Ngenani emasangweni akhe ngokubulela emagcekeni akhe ngendumisa. Mawuthanda ukuthatha amandla. Hallelujah. Asizowacela kuNkulunkulu. Hallelujah. Yena onamandla awathululele kuwe ukuze wena unyaka mawuqala izinto zakho zibuyiselwe zithi zintshontshiwe zibuye ziphindaphindiwe. Uthi okulahlekileyo kubuye kuphindaphindiwe. Ithi imisebenzi engekho ibuyishesha. Oh hallelujah. Uthi ukhona efemelini yakho siyakubhangisa ngabani kaYesu. Siyakuthethela ngabani kaYesu. Isimo sokulendawo sizotha